Akasekho emhlabeni uDon Lakini. Nginibingelele ngani zakwethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona lo mbukiso. Uma ngabe kusuku lakho lokuqala ungakhohlwa ukusubscribe. Indaba engena namhlanje ezibuhlungu ezokuthi uDon Langeni owumlingisi owazakhela udumo kwemidlalo efana noGod is Nice, Uhlala Kwabafileyo, wadlala nakuZalo, wadlala nakwIsidingo nakweminye nje imidlalo eminingi ewuchungechunge lapha eNingizimu Afrika. Umndeni uvuke nestatement lapho obuqinisekisa khona ukudlula kwakhe emhlabeni, usho ukuthi uDon Langeni akasekho emhlabeni. Ama-details agcwele abengakaveli kahle ngoba umndeni ucela ukunika ithuba, kodwa okusavelile ukuthi udlule emhlabeni ngemuva kokuxinwa isifo senhliziyo. Ngama-details amaningi somane sikuthulela nje, thina nje sithi umoya wakhe angathi ungalala ngokuthula. Siyabonga.